Kuze kwenziwe ingane. Uphenduleke nawe usekhona. Futhi yabona ngithi Ubuza mina insipho. Yebo yantoni? Ufuna ukuthatha now? ngisebholini mina. Yeah? Wena Ngowenza kodwa mana lo bhuti uzodedela kumina lo. Kwenziwa ingane wena wenza njengoba kangichazile ngamthatha. Eh? Uzoshawa yini? Ezoshawa yini? Uzovimbelani wena? Yebo wena. Yekeni-ke, ngiyekeni. Yebo. Yekeni, ngeke samshaya. Ngeke samshaya. Kanti ufuna ungayithola kuthini imvume ukuthi uzomshaya? Bancane labafana bhuti njengoba nibaduda. Bancane laba- Ingane manje Badudu. bazomshaya kanjena. Owakwenu mfana khipha isibhamu. Hayi, Owakwenu mfana ungamshaya Kumla bhabha la. Owakwenu mfana masumshaya kanjena. Singihambeke. Ufuna kumla bhabha la wena lalela la wena. Kahle wena. Uyazi? Ngcono ngihambe. Lalela la. Lokho kwenzeka kungaphinde kusekwenzeke wena. Uzolemnika unduku wena. Nasi yini? La bhuti. Uyabona into osuyisusa wena. Bona le ngane yakini. Kuthi uyiyona ebulele. Ukhona wena. Angiyazi lento. Ingane efuna kuthiwa izona ezibulele. Nimdude. Ukhona. Uzobheka abanye akubheka lesisha kade nikhala ngaso nina futhi. Kodwa bhuti nawe uthule thini two shot engishaya. Uzokwenzani? Uzokwenzani? Njalo. Uzokwenzani? Njalo ngiyashaya la. Awulambile. Hey, bayeke sodwa sodwa. Hambe. Usazojela ke wena. Usazojela ke wena landa ukula. Landa ubuthi wena. Akalale vele. Udliwe. Hayi bhuti. Azoze kuphoxeke nje yini? Wena nje ngafana mina ningeke. Neze leli phutha ngalezo. Shaya ingane nje wena uthini? Yini engake ngitsho kini ngoba ningezwa nonke. Awumshayi manje. Phela ngomntana ngoba nini ngoba nini ngizomenzani mina? Awumshayi ingane anti isizulu lesodwa bhuti. Hayi nawe bhuti uyambuka. Yabona njengoba mina ngobhenza. Wena uyahlanya nje. Wena uyayihlanya. Nginikele kodwa lento mina ngisafuna kahle kahle ninonke. Kufanele manje ngininqumele. Mina ngithanda ukuthi la eswini salesisu eswini nje salo mama wazala Ukuthi uyolala uhambe uyolala. Hey, awukudla kancane phela uhambe. Hey, Hey, hey uyavuma hayi kuncane ukudla. Umqombololo. Lengane sekuthiwa Uzovuma abafana laba bedlala ngawe. Umqombololo. Sengi-right. Asikedleni lokudla sengijikisile. Sengicabanga ngithi ngiyahamba sengihamba. Mana mfethu xuxuma Mina ngisazokhuluma nani. Kodwa Angezwa kahle. Into yenza ushaya mfana omncane. awukhulumi nami. Hayi. Eh. Akufanele ukuthi kuthiwe akazusha umuntu ebe enephutha. Kunephutha. Mina okwenzeka kuwena ngikhona ngicela ukuthiwa akukho ngihluleke mina ngingekho. Noma kuthiwa kwenzekani kuwe mina ngikhona. Ngifuna ngihluleke ngikhona. Yini ngezwa kuthiwa hayi ngizwe kuthiwa khonto eyenzekile. Bhuti hayi ngizokhuluma naye mina manje ngiyabuya ngizokhuluma naye. Umtshele ukuthi ufuna kudliwe la. Mana bhuti. Uthini? Uthini kumina? Mana kuhleni ukuthi fika into induku iyasizana. Izosizana indomo omshaya khona okuzokusizana. Hey webhuti webhuti Khona Ngoba ngingashawe nonke. Webhuti webhuti. Ngingashayi Uyayisanganela. Ayikho. Amnandi nje. Mana Amnandi, umshaya wakho uyasangana khona nje. kuzoshintshana. Umshaya. Awukhulumi ngani naye Wazi. naye phansi. Hey hey uthule wena. Yazi into ezokwathi inqobe zonke lezi zinto ukuthini? Ukuthi sike kube yimina odedela induku la. Kini nonke. Yes. Kanti inganekwane. Hawu. Oh uyaphika nawe. Inganekwane. Uyaphika nawe. Hayi, Nami kaze ningibona mina ngimnyama kodwa mawuzongipetula ngibomvu. Hayi. Sekungipetula nini? Inganekwane. Anotshelana nonke. Hawu. Sesizoshawa sonke ke manje. Anizwani kanje. Hayi. Hawu. Khona into engingayizwa. Yazi lwebhuti yazi lwebhuti into engcono sivele silaleni nje. Yazi ngadleni ukudla bese salalana. Iphele le ndaba futhi. Buzani umcombololo lapho. Combololo? Udliwe la akekho umuntu ongathiwa akazokudla. Ya ubize nalokho. Akekho umuntu okuthiwa akazokudla la. Yabona ke mfowethu into engizokutshela yona. Ubonile lapha kobhuti ukuthi ngitheni? Ngenza ngathi ngiyakushaya ubonile ukuthi kanjani. Into ekumele siyenze la abantu abafa. Umuntu owangidubula wenze kahle nambulala lena yabona. Into ekumele siyenze manje ngoba ngibuye ekhaya nginemali ngibovu ubonile nawe. Asambe sokuhlaba kabi. Ngisho kancane singabatsheli ukuthi ubhuti ngoba besadla nje. Asambe sokuphuza. Futhi ngathi sebabheka ngale ngasexhebeni nabo le. Nani? Niyamanje. Siyabuya. Sisanda nje la. Kodwa sisayikhuluma nomfowethu bhuti awu siyabuya. Athi ngicoshe iqatha wongincane. Hayi, hamba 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 hamba. Uzothola amabovu. Uzosheshe ubuye. Hamba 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 hamba. Mina bengisalwelani yo. Hawu nawe usakuleyo ndaba izolo ibophe lalo besibhorekile mina. Manje nibhorekile ekulweni. Hayi bona wazi. Futhi oqala nje indoda yakho engiqalile nje wena. Usokwakha Hayi, uyathanda ukula wena hayi. ubhoreka phela nawe uyazi. Ubheka ngokula. Ya nina. Nami. Ya. Ya. Ngithi ubani ntombazane kankabi la? Yimi. Hawu hawu hawu. Lo mithi man uba. Fanele. Uthe uthe manje. Ngizomtshela ngithini kabi. Uzongibulala. Phakathi ngasangithembi. Eyi madoda, umntwana ngabe usengilahlile ngempela nje. Ya. La ehostel abasazongizwa manje. Ngoba kushona ubhuti nje. Bazongithola kabi.